Nyamazana ashasha Saziyawuthetha macala Uvezi uNonyanda umgabadeli ogabadela inkundla yakwaBulawayo odonse ngey'ntambo ezingakhelekethi uvezi wakwaSimanganyawo umbombosho omnyama uve emvane lukaPhunga noMageba uve emvane lumabalazibhadu ngibe ngiyalithinta lehaqabala lunjengophunga waseBulawini lunjengovuma kubangoma obuza amanzi embozamo andukuwela amanzi embozamo asale babaza owela imbozamo umntakajama owela imbozamo kwashisa izulu ebigezwa uDukuza neNkesimane egezwa bebheke kithi kwaZulu. Namhlanje abanini bembozamo basamangele kumangela uManqondo okwashiya abanye kwamangala uPhampatha konke isimane isisibe esimafifane dingane isisibe esinzonzo esinzonzobele simenzisa umuntu kadethu uyageza waze washona nangesicoco ngoba ucocweni ngimbonile ubephuma labakithi kwaSodlabela ugama esimaphiseni wayengavuma uqambula nkomo ukuba zilahlekile ziyofa umdlebe kwaSoshangane ezinye isematigule ezinye isemkhumbane inkoni ethi sankona kwaphuka isihlalo ungwembesho ngamanzi okuhlalela unomashikizela umashiya impi yakhe umsisinya ungamathunzi ezintaba ufipha luyindlovu enamanxeba uluhlaza lwangayinyongo yenyamazane ungumhlophe wakhanya ukusa kwadabuka wangangabazingeli bakamavela bebezingela imbongolwanya usela ntongande ngilawobaleka lithabatha umshisa lawo etshatha lawugala ngawo emankanganyeni indlovu leyokulala kungqambayi ezinye ziyalala ziyathokoza umvuso omnyama wosikhakha ovusela abantu kuhlatshwa inkomo ekhala osizini kwanhlapho umlomo yawubhekisa kuyithi kwaZulu izwe sonke sizululela ezwakala inhlapho kwaMlambo iye yaziwa ngamantunga kwaSokhumalo amantunga awodwa ayesaba nokumehlela izicuve zemhlabanga yaphambili zalibala ukubuka izinyawo zaziya kumhlawe segoduka kuthe segoduka zasedlibele ukubamba ingxanxe emfuleni abantu ninembono ngasensingweni gijimani niyotshela abangamashobana nifike nje lukhulu luyeza lwenyelela silifuna sanophunga noMageba undaba ugijime ngokha loludo lubanzi eya komzilikazi kaMashobana abakamashobana belelesile basibukula itshe kanti linemamba sebejelo nakulisibekela ohlangane nodendo lamaqhikiza wadlonginani kumakhosazana wadlongiyalila kumakhosazana wadla uNoyipholo engwasendinaneni wadla untanase nenozinyanga kwaMashobane wathi bayobona inkundla kithi eMgungundlovu wadla insizwazana unina kaMzilikazi kwaMashobana waze wafika ngaphakathi kithi eMgungundlovu wadla umhamulangwebi sashisa kwaMashobana wadla insimbakazi emsila lugaju kwaMashobana wadla umlomo udle nje ngembuzi kwaMashobana wadla umhlani belethi igudu kwaMashobana wadla umlomo wezinqaba kwaMashobane wadla ugunani kumitha kwaMashobane wadla inkomulela kalukhuni khona kwaMashobana khuluma nje namuhla kuphekwa kwaMashobane uma intshulana ongasembele umlungu ubengababela uke kwaMashobane ubeyocela inkwele emhlahla la ethi kumbe bangamtshwekela isihlango sikaMzilikazi sasale entabeni ende empama sesithola nendoda esithathayo uManqaba wezwe lamaphethelo lona lincwaba ngemkhemezelo uvezi bathi umuyo omnandi ngokunukunyama ubhunge bhungabo yabe ngonyama uvezi uyadlala umhlanu uveli ngokuswela iqoqo limsithayo isibuko likaNdaba elimadwala abushelelezi lashelela uPiti nendodana owadla uPiti kumabhunu wamudla wamtshobotshela odla umzibhelibheli kumabhunu wadla uphuza ukuhlokoza kumabhunu wadla wahwini kumabhunu wadla ujani omude kumabhunu wadla ujani jamluk kumabhunu wadla umazinyantsakansaka kumabhunu wadla usisini kumabhunu wamfamfatha wamkhafula wathi bayibaba kabananyongo wadla imhlophe emile omunye kuwumpito omunye kunoziwawa umkhwamude wangisika isilevu usungulo lwangithunga impumulo indiha lebabaya njengesibhaha sona sibaba kumahashanga ufesi ngimfumene bemzila ngafike ngamudla kanti ngifakilwe esiswini fesi kofa abantu kosala ibonga izona eziyosala ibadabula izona eziyosala sibalelele emanxiweni uJonono ube ngantonga yesulu ibhaka lamanzi lawo ndikidi lisibekele inkomo zamasasa nyamalala nezimpondondo zanyamalala nongwanekazi kodwa wanyamalala ofinqa amehlo ethunzi lezintaba wangabazingeli bakanongenya bebezingela imbongolwana obhambatha ingome phezulu zaphuma inkomo kaBheje zamlandela ziphume zimnqini zonkana upheqo ngangimana kwamaqhikiza umsuthu wadla nyusemukela abanye bezidle siyazalela ufezi wadla ezivezayo owadla ezikaManaba nezikaMandeku, wadla inkomo zawomqhiheni kwaNonkokhela nezasophondweni emazimeleni. Usobathintele umalamuleli lolamulele abafazi namadoda, walamele intombi namasoka. Ithole insizwa lokho kaDonda elihambe liwakhahlela amanye amathole. Izinga zaphuma ngamaphumulo ngoba lakhehlelela kwaBulawayo, lakhahlela uMagaye kaDibandlela, lakhahlela uNzwakele kwaKhutshwayo, lakhahlela uMadlanga wasekuvukeni. Imbuzi kaDambuza ababembe ngendlebe ebekezela, hayi nje ngekaMdlaba ngasentshobozini, yena ibambe ngendlebe iyadabula yaqeda amadoda. Uma khonjwa ngendololwane konje imizokhomba bani? Umshingilo ngazindlovu zihlatshwa ngabanini bamahlanga, obeyaye ngapho wabalekile ngokusola iqoqo elimsithayo. Umkhonto waduma ekuseni eSwazini, wadla uNdomba induna kaMswazi eSwazini, wadla uGebhuza izulu enduneni zikaMswati, wadla inceke kaMswati uNdibindwane edla imkantsha, wadla uNzimazana eludidini, wadla uHoho eSwazini, wadla uSiphika eSwazini, wadla uphambana nabahlozayo, wadla uNozizwana ubheleke equnga nkomo ekhalimayo kungathi bayibangile nabakwaZulu. Umphankomi nabeli umgudu ungazindlela ziyenhlengeni. Siqhuma khuluma bakuza umoya abaseyitheni nabasekhaya, siqhuma kakhulumi kaNamloma kanje ngodlondlwane lwakithi kwaBulawayo. Lona leliqeda umuzi ngonkeneneza omamesa amantungo wasokhumalo, kwasebela umdleleni, kwasebela uMakhatha, umalunguza izindonga kaDukwena, okozi izandla zazomele ebandla ngokuba inhliziyo enhle emadodeni. Inzima eyokwena kumkhumbane khona kona ngafakwa nyawo, ukanga ngamanzi angawesimlomo, amanzi odwa salababaza. Umlungu uzungaphesheya komfula, omunye onganena kumpehlana umaqhakazi. Undama ungithume phezulu ngabuye ngaqaqayeka, ngalala ngidlile nangakusasa nangalasomhlomunye. Gijimani ngazombili indlela niwe phezulu kwamadwala, niyobekela unsimbini nomahlekeza ukuthi abazi yini ukuthi uveze isizwa kubi. Angahlathatha isihlanga sihlaba umgomo, ame ngasemnyango kwaMpikazi nokwabhibhi kuze kuse fefesela engasalalanga nabuthongo. Wena kaNdaba onomkhulu kakhulu nabezethu.